Sanibona, akuyona ividiyo edabukisayo ukuthi mhlawumbe ithopic yakhona abanye izobaphatha kabi, I don't know, angazi ngifila kanjani. Angifuni ibe serious kakhulu le video yazi. Enye into kakhulu le, angifuni ibe serious kakhulu. Ngaqala ukuthunga 2013 ngifunda matric, but ngangisakulokhe ngikufunda lapho. And then 2014 ngaqala-ke, think unyaka wokuqala nginomshini wami khona, ngisakhumbuli kahle. Sengibone ukuthi sekuphele 10 years ngenza le shandisi. At the same time sengathi nje kusawu 2 years. At the same time futhi umzimba yabo nje ibhack lokhu iqhuma nje. Iyo yonke le ngikhuluma ngayo. Qhuma wonke ama-joints cabanga wonke. Ama-back pains ngiba nawo, yes. Ngathi angizona ngisho ikhehla, ngathi ngisabe wazi straight. Ama-pains engiba kona yabo this year kakhulukazi seku-fucked up kakhulu. I believe ukuthi sengimdala, yes, kodwa angimdala nje ukuthi ngingaze ngilokhe ngiphathe izifo zamathambo, yonke leyo nto leyo, qhuma wonke ama-joints, yabo. Hayi ukuthi ngiyayeka manje, but ngizoyeka I think next year. I think unyaka wokugcina lo ngithunga, mhlawumbe na next year ngizobe ngisathunga nyani. Kodwa futhi ekuyekeni kwami hayi ukuthi ngeke abantu besayithola impahla kumina, ukuthi ngisasebenzele ekuthenini ngi-expande, ngithole abantu engizosebenza nabo, mhlawumbe noma bawu-2 ekuzobe yibona abazoba hands on when it comes to the sewing part. Ngibe ngimanager i-clientele, mhlawumbe ngilekelele nasekusikeni, ngizolokhe ngisuka nje esithombeni, yabo, but abantu still ngizoyenza sure ukuthi abantu bathola same quality wey'mpahla, same everything, kuyikhona ukuthi kuzobe ngasathungi mina hands on. Ama-price ey'mpahla zesonto azoshintsha, and i-price list entsha nansi. At this point ungayipause i-video, take a screenshot or do whatever, man, idatha lakho. Besithi next year, i-next year la ngiplan ukuthi mhlawumbe khona kube ukuthi nje angisathungi at all mina, yabo, cause nokugula kungibambayo ngalokuthunga, and phezu kwalokho angikwazi even nokwenza izinto engithanda ukuzenza kakhulu, yabo, hlezi ngivaleleke endlini, ngiphuma ngaleso sikhathi. Ngisacela ungakhohlwa upress u-like nokukhomenta bese uphinde subscribe.